Sathanda kuthola umbiko la kuthiwa uMihlali Mayambela, umdlali weBafana Bafana, usethole i-injury. Uthole i-injury ngosikhathi edlala ne-team ekuthiwa i-Aris Limassol. Ngiyasakwazi ukuhamba neBafana Bafana bayodlala ama-games amabili kule international break. Kulandwe i-winger leStellenbosch, Devin Titus. Nangu uDevin Titus. So uDevin Titus uzo-replace uMihlali Mayambela. Devin Titus uzojoyina i-camp eBafana Bafana, ayojima neBafana Bafana. Ngiyamjabulela uDevin Titus, uthwele uyitholile i-call up yeBafana Bafana. More and more players abaqhamuka kwiStellenbosch sebeyayithola i-call up yeBafana Bafana. Lento le iyajabulisa kakhulu. Ama-team amaningi asathanda kuvumbuka, asathanda kuvuka actually. Mele athola abadlali babo bebizwa kuBafana Bafana. Yabona eMagesi, kwiMagesi nelinye nje i-defender elidlala kakhulu lapha. Ngingathanda ukulibona libizwa kuBafana Bafana. There are many players kule league le, yabo, e-deserve ukuthola i-call up, and uDevin Titus was one of those players, yabo. So big up to Devin Titus.